7, talk too early. Oh, Indaba, talking my business is into. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. Ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 p.m. It's Thursday namhlanje. The next conversation lasikhuluma khona ezomdavazo is not suitable for ingane. Undomzodwa usweet bean ubhontshisi amazambane nekheke, all sounding scrumptious, right? Check out more info about umdavazo on our podcast on the Gagasi FM app naku YouTube wethu Gagasi FM. Right, uhlelo lethu loluke oluzwa njengamanje iSex Indaba on Gagasi FM. Uyinikezwa i-department yaka health ukuthi ube umuntu onikezwa ulwazi, and then uphinde be responsible futhi mangabe so engage kumdavazo ne behavior yakhona ibe right. I welcome uDoc to be with us as usual. Hi Doc. Behavior. Yes, behavior. How you behave. Right. Alright, kodwa ngiyabona ukuthi usuyaqala ukumisbehave sisuka nje. It's good, but isn't it nice Mthiyani ukuthi ube ku relationship nomuntu ogangile? Nigang but agange nawe ke obviously not akagange nawe. Lapho lapho uzothandana nesigangi and then uzoba frustrated then uba impressed. You know, even noma nixoxa endlini kube nalezo zinto nje nilahlelana zona ukuthi nigange. Ngoba empeleni mina sinawe sigangile. Manje usho sigangiye la noma not no on our show sigangile sinawo ukuthi siyaganga ke yini after the show. you will watch this and you be the judge ukuthi sigangile kanjani. Bulisa izithandwa zethu Mthiyani zonke nalezi zipheshe yakolwandle. Everywhere and anywhere you can listen to us or stream. Totela kunezinto ezenzekayo lana uthola ukuthi i-intention was to be adventurous, zama izinto ezintsha, but uthola ukuthi emva kwalokho ugcina usu embarrassed and awusophinde uyizame. Picture this. Umuntu wakho nivumelane naye uthi nizozama dog style, but uthola ukuthi like izinto bekungamele zilike, or uthola ukuthi mhlambe you ezansi kumuntu and then wathola into ekwenza ukuthi ungaphindi. So zonke lezi zinto, let's just talk about them nanokuthi imphumela yazo ekutheni iba nomthelela ekutheni wonke umuntu ohlangana naye or the same person ucabanga ukuthi in future kuzokwenzeka lento eyenzekile. So sex is not an exam, Doc, as we always say ukuthi ngaso sonke isikhathi kuyaphaswa kuyona. Is it normal ukuthi kube khona or common ukuthi kube khona ama experiences azoshiya embarrassed but bewufuna ukudavaza? You know Mthiyane, ucansi into generally a private, you know, into a secret and intimate phakathi kwabantu ababili. So ziningi izinto ezenzakalayo that people don't talk about because sihlonipha lento ukuthi you know lento yomdavazo into engakhulunywa ngayo ngaphandle kwa Doc no Alex. You know, we talk about it. So that is why namhlanje sokhuluma ngazo lezi zinto so that ungacabanga ukuthi mokwenza kuwena into engenzeki kwabanye ngoba kuyenzeka, you know. Just to start nje mhlawumbe what's common nje ukuvama kwenzeka because wena you counsel people ngama individuals and then uzomunye athi umuntu amakayifuni le nto nje no omunye akasho nanokuthi sizathu yini, omunye kube ukuthi kwakunaye lo muntu lo ekutheni mhlambe kwaba idog style and then kwaphuma number 2 or wathi ushone ezansi kumuntu wafica ukukona period na period njalo njalo. Iziphi izinto ezivamile ngempela ezichazwa ngama embarrassing experiences? Into embarrassing as common kubantu besilisa ukuthi ethi kade ezimisele ezilindele ukuthi kunalosuku lento izokwenzeka ngizomudla lo muntu ngimenzeni vele ingavuka induku. You know, kade prepared hayi ngoba futhi ihlambi yagula ivele nje idube nje ngalelo langa ingavumi. Or uthola ukuthi niyakhisana nise ready uvele uchame umuntu wesilisa ingasafuna ukuvuka after that. Uvele wachama wena awukangeni nokungena umuntu nisathintana so uyachama. That can be very embarrassing. Okay?
Now kowesifazane it can be embarrassing ukuthi uthi now you prepared you know nomuntu wakho and then uthole period you know iyakwazi leyo nto ukuthi nawe ikudiscourage komunye abe embarrassing ifakela amahloni yes but of course hlale sikhuluma ngokuskwetha abantu besifazane abaningi babe embarrassed ngokuthi baskwetha ngoba kuba ngathi bayachama you know that is one however kukhona nokuchama mthiyane kukhona umuntu othi ngesikhathulele naye achame nje ngampela and that can be very embarrassing. Okay, so go isikhathi somdavazo yes achame as in P as in umchamo uphume now kungekhona ukuskwetha but kube ukuthi sokuphuma umchamo okay omunye even athi ngesikhathi sechama kuphume no number 2 ngemuva all those things are embarrassing mthiyana yeah. But obviously ngoba sithina sabantu besikhuluma nangento zesintu kukhona lokho ukuthi uthulele ngomuntu nomuntu kanti ucushiwe lo muntu or khona isichitho esikhona avela chame or athoilethe ninaye ngoba le nto isichitho but into eyenziwayo you know futhi leyo kukhona okunye that's very embarrassing ukuthi if ngesikhathi nisafendana avela suzu ntomzodwa okay well yeah in the common it's not unusual but lalela wonke umuntu uyaminga ngaso sikhathi and abe ne embarrassment but kuyenzeka so nawe lapha ekhaya muthu kade nifenda kumnandi nenza ama position lena le ekuthathe kupheke you know ekuthulula asuzu ntomzodwa it happens akuyona into ofanele ube embarrassed ngayo noma uexplain kungasuza intomzodwa kungasuza nembobo yangemuva kunomuntu othi ngesikhathi echama whether wesilisa wesifazane ngesikhathi echama asuze futhi because that is when ama muscles akhe khumula mengithi umuntu ngesikhathi efika kuvuthwa indaba ama muscles akhe bambeyeka ngesikhathi ayeka kuyeke ngenangemuva uthola ukuthi sokuphuma nangemuva futhi sokuphuma nomoya conversation yethu namhlanje izinto nje ezakufikisela amahloni owayithola kumdavazo mhlawumbe leyo nto leyo yak-associate njalo mangabe usukuyicabanga ivele iyenzeka I always share this talk yabona i-massage le ikhona ama hot stones the first time I had it ayeshisa kimina ngiyazi ama temperature abantu bawezwa ngendlela engafani ayeshisa ngokweqile so yabantu you can say that so angisafuni nanokuthi kuze kufike lapho because my first experience ngawo ayeshisa ngokwedlulele it can be very traumatizing kufana nomuntu if kokuthi uzosebenzisa izinto lezo ocansa ama dildo nama vibrator uyabona that can be into ezokutraumatize if kuukuthi awukazi ube experienced sometimes ukuthi wenza doggy style kanti usembobene wrong okay so ubani uzophoxeka lapho umfaki noma umfakwa yazi umfakwa sometimes uzothula ngoba enamahloni kokuthi kodwa kusami ngizomtshela kanjani lo muntu ukuthi you know usembobene wrong uyabona sebebona ngoba sokuphucuka izinto ezithize lapho ukuthi you know wrong all right so i conversation yethu uhlelo alungele ingane namhlanje into eyakenzeka kumdavazo yak-embarrassa yakuphoxa ngendlela ukuthi wabanele sino owayithola please share with us ukuthi makwenzeka umuntu wakho during isikhathi somdavazo kuba khona isimo esinjengaleso ihloni uliqeda kanjani ngoba phela njengoba udokotela ekhuluma ngendaba ukuthi kuphuma nemoya endaweni ezinye liyaphuma lingena endaweni njani umuntu angenza isimo sibe awkward kakhulu yilo suku naye kanti mawufuna umenza umuntu angabi nexhala yini ongayenza wena and please share it with us if mhlambe ukuthi ijoke yeni nobabili ukuthi hey uyakhumbula kwakwenzeka ukuthi nokuthi sokubona lento esuzayo you see and then uthola ukuthi ninamakhodo niwashayelana but ngeke azazwe umuntu sifuna ukuzwa kuwena 0861596596 now mase kuza dokotela ekuyeni ngomlomo kwisitho somuntu yini ngase embarrass kakhulu because we have spoken about ukuphuma komoya nakho konke lokho kunye but ukuyezansi kumuntu yes empeleni you know umthiyani ayikho into also embarrassing ukuthi no uyangenza ngicabange because if kuukuthi umuntu for example umuntu wesifazane unikeza umuntu wesilisa i-blow job ayifake izifike emankankeni mase uvele either uyahlanza there and then you know or kube angathi uyagonyuluka that can be very embarrassing ngoba iyaspoil mood at that time ngoba uphalazela kulona ipipi ngoba phela ngithi uyifake emankankeni lento izovele uhlanze ngaleso sikhathi so that can be very embarrassing you know kumuntu wakho
But I generally say any blowjob is a good blowjob, Mtian, because if umuntu wakho umkhotha, there isn't really a blowjob that is really an ugly blowjob, unless umuntu kuwukuthi uslobbish umanzi and uyabona, but a blowjob, the warmth, the slippery on its own, generally it's a C+, uqala nje ngayo noma yimbi, even if awunaso that much of a skill ekutheni uyayenza. Of course izinza, izinza can be embarrassing if kuguthi you are doing a blowjob, ngoba uma sezingena, whether owesilisa or owesifazane, izinza sezingena phakathi kwamazinyo akho njalo njalo, it can be uncomfortable ukhifa zona izinza, but it's normal into yenzayo as part of a pleasure, ne pleasure uyinikeza umuntu wakho, and then you just go with the flow. Sure. Also ngesikhathi wenza i-blowjob, it can be very embarrassing if kuguthi umuntu wakho mhlambe akasulanga kahle ngemuva, ngoba you can smell it, uyabona, mhlambe unehlama kancane, uyabona. Yes, so and then you can smell it, so it can also be a little bit embarrassing ukuthi kuzoba naloko, but you do expect ukuthi kune smell vele ozosizwa ngesikhathi ulapho. Okay, so whether umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane, kambe masisula number 2 sisula silethe ngaphambili noma sisula sibheke semuva? Uqala from ngaphambili uye emuva. Shone emuva. Yes. Yeah. Sure. So sikhuluma indaba ama embarrassing moment, sisazozana kuleyo ukuthi uthola ukuthi foreplay bekade right, but inkinga manje ileyo ukuthi phela singabantu, yabo kunentambo la okhalo or intambo or mhlambe kunebhande elikhona, yabo izinto njengalezo. We'll get to it nanokuthi ungayifihla kanjani leyo nto nama tips akhona. All right, Anonymous, kamasho samona? How? Hello, Anonymous? Okay, hayi siyamshiya. Kumbe yasabo Anonymous. Kumbe nalipipi linjalo livele lihoqa nako lokho can be very embarrassing. Uthi kade ngivukile ipipi, uthi uyalifaka livele libe namahloni, or lelishibhlika ethi uyalifaka ukuthi vele lishibhlike liphuma ngesikhathi efende ngene ephuma liphume nalipipi. That can be quite embarrassing. So, I'm a motivational speaker, that don't give up. Sure. Anonymous, mnambethi? Sanibonani kakasini. Sure bafo, mnambethi siku 107.9. No, 88.6. Oh, okay, I like that. Okay, so he knows his number. Yes, 88.6. Ulayini we-Great Town lawo kuzoba iColenso, kuzoba iBackville, kuzoba nolayini weScott eWembezi. But ke ungawuzama na 107.9 monqaba then ushaya ngo-88.6. Sure, asiyeke bafo. Nansi indaba. No. Yabo ngibingelele nkosami phinde ngibele dude. Yazi into eyenzeka la ngembarasa ngathi ngithi ngizoshaye okay right saqablana ngendlela kwamnandi nomama then mase ngifaka uplastic dokotela sengithi ngishaye into yakho nawe ma avuka phansi induku, so ngadide ukuthi kwenzeka kanjani, so ngama namahloni nkosi yami. Imake bethu icondom yashibilika Cha la wipipi. Oh, esefaka okay. Nefika kuyoqala leyo ndima la lawa manje ukwazanga ukuthi uphinde futhi kuze ngalima sengibuya then sengishile ngenza mhlawumbe ukuthi bengakabi right, ngalima sengishaya sengi right ayizange sawindu ngadide ukuthi kwenziwa yini lento kanti kwangumuntu oqala lo ngaqalana lo muntu lo ngikhuluma ngaye. Abanye ngiyalala nabo ngoplastic nje kulona ngalima ngoplastic. Yeah. Cha phela Anonymous, khumbula ukuthi ukulala nomuntu for the very first time kukodwa kuyathusa. Manje ukufidlisha necondom uthi uyalivula alivule kahle lishibilike libheke lena kukodwa lokho kuyakunikeza ixhala. Kuthi ngesikhathi usulifaka mase nenduku naye iyasaba, ngithi nje ubusaba nawe mase vele iyawe. The important thing is wakwazi ukubuyela futhi uzibonise ngendlela ukuthi ubani ukuthi umfuna kangakanani lo muntu wakho. Yes. Yeah, bayingeza Dr. Basacela ukubona imibuzo nje before ngibaleke. No ngizoyikhanye phezulu ngengakuze ithinta leyo ukuthi mawuzosuza untomzodo kwenzeka nangelilanga ngilala nomunye then the following day wakhala ngokuthi isinye sibhlungu. So kwazasiza wona ukuthi ekhaya, so understand ukuthi ngabe mhlambe kwenziwa ukuthi mawushaya idokotela lokho noma mhlambe
Yes. Yeah. No, look, ukusuza kwantombi zodwa vele ngesikhathi umfenda umuntu uvele uyawufaka umoya ngaphakathi, and sometimes uthola ukuthi ngesikhathi ku tight mhlambe nawe ipipi lakho ligcwele ngaphakathi kuyena sikhi space ukuthi ngesikhathi umngena kuphuma umoya, so basically wena lokumfaka umoya ngaphakathi. Kuthi ngesikhathi either esechama ngesikhathi nama muscles akhe esebambe yeka ayiphusha lento asayiphushela ngaphandle usuyaphuma umoya. Kwabanye kwenzeka ngesikhathi usabhizi usamfenda umuntu kube nomoya ophumayo eceleni, kusokuyi umoya lo vela kade ufaka wena, but also uyabona umuntu wesifazane ngesikhathi echama ama muscles lawa ngaphakathi kuyena kwawona aya squeeze, uyabona, as part of ukuthi usefika kuvutha Indaba manje ngesikhathi esesqueeze nawo lo muscles ayakhipha futhi umoya lo lapho, so akuyona into wrong leyo, engazibe impoqo, into ngayi embrace njena, it's just part of the do. Sure, into enzekayo and aqali ngawe. Ulalela Indaba eGagasini, sakusindaba namhlanje sikhuluma about ukuphoxeka emdavazweni. Sokuthi mhlambe leyo nto uyikhumbula impilo yakho yonke, o mhlambe ama tips nama tricks ukuthi makwenzeka kuwena usurvivor kanjani uphume kuyona. Indaba, special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Indaba, talking my business is into. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. Le party ke ingxoxo yethu yezomdavazo wenikezwa ke Sex and Pleasure only on Showmax. Sign up for Showmax namhlanje, only 39 rands per month. Listen to this again. From weird to wonderful. Ngezansi even nakulolu hlelo siyakubona kwenzeka. Kunama code words nje esihlale so encourage ukuthi hayi abantu abawasho and ukuthola abantu banamagama ocansi abakhuluma ngawo. But mase kuza endabeni yomdavazo abantu baba namahloni akhulunywa openly about it. Even abantu bekhuluma about sex indaba but lo liyahlelo lwenu. So is Sex and Pleasure i-documentary aweyona ezokuvezela nje some of the fun and izinto nje ezithinta ucansi zenze abantu babe abafreezayo but kube kuyinto elula, just to encourage nje ukuthi ake sibe creative masikhuluma indaba yomdavazo and sikhulume nje openly. Le show ke iyenze njalo, so le documentary interview ke abantu ngendlela nawe ovama ukuthi ukhulume ngayo, uzwa nje kuthiwa doing the horizontal tango, nathi sihlale sikhuluma ngomdavazo and then sizothi umdlalo wigging the toothpick. Uyabona mafuna ukweqisela abantu nje ngendaba yomdavazo, mac and cheese, ufry ama chips, ihluf nakhona la uyezwa abanye bethi ukuheva. Aduzole out nje kade ikhuluma manje ingafuni ukukhuluma even nange condom izothi ke iplastic ikho konke lokho. So whatever you call it, noma ngabe kuthiwa ubani ungakanani izinto ozikhonzile, let's talk about it. All right, so iba nje nama funny terms ongakwazi ukuthi washare manje ufuna mhlawumbe ukweqisela ingane nihleli nomuntu wakho okube mhlawumbe kunabantu bahleli and so ufuna ukukhuluma ocingweni kumbe ya chat uthumela ne voice note awukwazi ukuyikhuluma, so ufuna nibe nelingo yenu. So catch this show ke engikhuluma ngayo iku Showmax nje only. All right, segment yethu le njalo on Thursday sinikezwa ke is Sex and Pleasure on Showmax. Sign up today uthole yakho nawe from only 39 rands per month. Ngide Facebook page ethi Indaba with Alex and ngiyabona ama comments sizoya kuona as well just ukubafunda and kulohlelo ke ku safe ngoba ungaba nawo anonymous mangabe usukuthanda ulifihle igama lakho. Yabona ke njoba sikhuluma ngezinto ezinga embarrass abantu doc ade sizwe nabalaleli befona. Yini ngaba ama reasons possibly angenza ukuthi umuntu ube nomdavazo naye ebese yanyamalala ngoba olalele njengamanje ezosikhuluma ngalezi zinto ezenzekayo useqala manje usethi mhlambe ukuthi nokuthi yeah, you know, of course ucansi awukwazi ukuthi uljudge ke episode eyodwa. Okay, so if umuntu ezithelale nawe kanye and then useyabaleka nganginikeza ichance ukuthi uziprove uzidisprove again, lo muntu uvele mthiyane kunento kade ayifuna, you know, kuwena either ube vele zifunela ucansi nje kuwena that night or
uyazitesta yena uyazi kunabantu othola ukuthi mhlawumbe uyazi ukuthi uyashesha uchama kumama wakwakhe but manje uyazitesta ngaphandle nginjani usisi yabona ukuthi ay ubhuti ukhala ngokuthi ngimanzi o nginjani njani orangkhanga ora ngifike kuvutho ndaba but angeke ngitest omunye umuntu ngizwe ukuthi uzongifikisa yini kuvutho ndaba ngoba mhlambe inkinga ngimina uyena so sometimes omunye umuntu usuke testa and utesta ngawe okay or usuke kwawena uklingi kakhulu lokho ukuthi uthi umuntu adelale nawe nje one night emva kwaloko su too much pressure uyabona athi umuntu ngeke ngimele lento yabona umuntu ayingeke lo muntu uyistress too much okay nakusesikhathi doka khona kanti ukuthi ene like ufika umuntu abe umuzwe emnandi kakhulu buso ubona ukuthi ish angisheshe ngixhime kusemanje ube yisocial ikhuzayo look nako lokho kungenzeka uthola ukuthi umuntu is too high kakhulu kuwena uyabona and mhlawumbe uzosaba ukuthi ayi lo muntu uyi high maintenance lo muntu ufuna ngimmaintain njalo induku yami ihlala ivukile njalo or lo muntu istatus sakhe singaphezulu kwami uzongifaka under pressure sometimes it's not because unenkinga wena but sometimes lo muntu lo uyena ozibona enenkinga or uthi sesondele kwena told mhlawumbe unezingane bengasi unezingane eziningi kanjena or uthi makubheka abona upakishila ama hips expect a create a movie yena ngawe or akubona uyihank umude yabona njalo unamagwegwe you know abona ukuthi ish leya hanki leyani uthi masosofika nje uthi bawufika kwena uvele njalo ufake nje ipipi aqine yabona kanti your fantasy yakhe ayiyona lento wena oyona so don't beat yourself ucabanga ukuthi wena all right kulama comments la uzofihla igama lakho umlaleli uthi engikhumbula one day kudala besiqabelana no girl siqala ukuba ndawonye lavuka kimi lathi mpo ngikhumule ngisale nqunu ngithese ngiready impela nje ukuthi umdlalo ngiyawuqala and naye wakhumula kwavela angakanani amalebe and then lapho kavele ngadla phansi so kusho ukuthi wa intimidate ukuthi wabona usisi enamala leba amakhulu so wasedla phansi we open line khona umnye ubhuti wakwafona washo ukuthi le nto yam traumatize kakhulu but I'm glad last week si explainile lento yamalebe ukuthi amalebe namasende into eyodwa also uyakhumbula we spoke so about go to that podcast yes ladies talk to us you have stories now to talk about or you share so ngafisa ukuzwa yours as well into kumnandi ngoba mhlambe ngaba istory esidala futhi uzoba anonymous angeke sasakuze nalo muntu lowo umucabanga ukuthi ukulalele 0861596596 ngithatha uanonymous now from Kamasho sabona anonymous yes anonymous sikulalela sikubingelela njani right njani wena siyafika sure anonymous Kamasho yes sir yaphethe hotel ngikhona baba all right angikho right hotel nginenkinga talk to me nento bazale sana ngihlangabezana nayo hotel sesifane siqhamela lo opone eqaleni so ngahlangabezana nento bazale ngalela kwenza namdavazi sokwami kathi inqabi kwami sifika sengiba nayo lavuka impela mampu yeselimile sengibe lam impela yeselimile sengibe ngifaka lo ngiphusa ngiphusa beka cha sema ngikade ukuchama langabesathu manje la chama ungakangeni noma la ngifuna ukuza ngingakangeni sathi ngi-5 paintini sithele kanti ukuthi ngiyalikhipha ngiyalisanga mala linamehlo lana nje layibona nje phela cha so lo muntu awuphindanga yini washa umdavazo naye ayi udale senkamba mangiyambalekela noma ihlezi ngikhala ngithi ngomanje ngahlazeka kakhulu namanje nawo ngiboshe Facebook esabafana bakuliyanda abana mafipane yezi ayawa bafipa khona ngicame ngakasabi ikhulu kusho yena ke kusho yena baposta abantu bahlekana kubangani ngihlezi ngicela kubangani bathi ngitshele nginike ibanti wa 1000 ni bayafika la phela cha ngakafa kusawaphakathi yes look ncese about that and ku wrong ukuthi usisi usiyahleka or uhlekisana ngawo but sometimes omunye umuntu wesifazane nyoma engakuhleka if kuukuthi wena uzibona ukuthi ubone inkinga yepipi yena naye usuke eshaya ezibona ukuthi kwayena the fact ukuthi induku yakho ayivumanga ukuvuka after ingoba kwayena akashisi enough so manje uncama ukuthi ongcono akuhlekwe wena kunokuthi lento ayijikisa ayibhekise kuyena
ukuthi akakwazanga naye not ukuthi responsibility yakhe but ungathola ukuthi kuba yena uyashaya ngokuthi akakwazanga ukuthi alivuse ipipi lakho and mhlawumbe uyena obandayo uyabona but angithi after that induku yakhe right iyasebenza ngithi ngasho ukuthi right wena kodwa ngike ngisayithemba le dokotela ngisayithemba ngoba ngenza imikhuba kakhulu imake phela kanti lento kanti yenzeke kusewudala kangakanani anjwa lento yenzeke esikhathini esidala kangakanani yenzeke ngoJanuary kulonyaka lo it's still fresh. Mhlawumbe bhuti awukuze lapha eMedilution uDr Mthembu akaKenning uyabona khona uzozithemba ngoba manje ngiyabona awusazithembi even kanti induku yayilalela ingqondo yakho once wasaba nayo izosaba ehobe ingafuni ukuphuma kahle njengomnenke uthinta kancane uvela ubuyele kule cage yayo so it's still into entsha and okushuthi ingasolveka ngokusheshsha futhi into yakho. Sure. Ngisuka kamashu ngeMayville inumber ethi 0861596596 uhlelo labantu abadala sex indaba sikhuluma ngezinto ama moments embarrassayo kumdavazo zikushiye unjani kumbe kwenzeke kuwena mhlawumbe ngasitshela nona ukuthi manje umuntu wakhe senamahloni wenza njani wena ukumvusa umqinisi kumnandi kakhulu ukuzosisi bekhuluma about their experiences umqinise kuphi umqinise ezansi yes umqinise umoya eMayville anonymous yebo bhuti sekubukela kunjani yaphela ngezwe kuwena bhuti no sikhona nathi mfethu nansi indaba okay bhuti angazi nabangwane kuyohluka yini bhuti ngake boshiwe la ngake ngigenza isisiza kwesandla yeah manje akusalungi nje bhuti akupheli ngisho ne-minute manje ngenza lo muntu esifazane maya ngiyabonke nepipi lami lashona phakathi lintana ngazi dokotela ngizwa kanjani ngiworried sengifisa ngamthatha impilo yami angazi lento ngayilungisa kanjani kancane nje mfethu dokotela before umphendulo body ngifuna nje ukuthola into eyodwa so ngesikhathi usaboshiwe wawujabulisa ngendlwabo right Ntsontsha yebo abafethu bangaboni okay so now uma usuphumile uthi iminute alipheli ma unomuntu wakho iminute ayalipheli futhi ngisemalozile more than 10 besifazana and libukeka lincipha lishona ngaphakathi kakhulu futhi kakhulu ngiyefise ngihayele ngishalele ingane yakho okay nese baba nese okay and silana ukuzokusiza and futhi sizozama ngawo wonke indlela uthi kusiza now just to explain ukuthi why lento yenzeka kuyena now wekade number 1 esejele and entshontsha angithi ukuthi ashaya indlwabo now lokho kukodwa untshontsha means he's very tense and he's tense nama emotions ngeso sikhathi eyenza lento ngoba usaba ukuthi uzobanjwa so ufuna ukuthi asheshe aqede so the more ileke yenza lento uyena owazidala ukuthi asheshe because usaba ukubanjwa so manje kanti ipipi lakhe uyalitraina ukuthi malisheshe ukuchitha manje usephumile usengaphandle usenomuntu wesifazane sokufunakala manje alaste isikhathi eside kodwa manje ipipi selijwayela ukuthi lona lenziswa into ngokuthuka nangokusheshsha so seliyashesha ukuthi lichame on its own so that is one of the causes ezokwenza ukuthi asheshe achame okay but it's treatable and siyakwazi ukuthi sihandlishe lonto number 2 the fact ukuthi uthi liyashrinka ipipi lakhe okay ngesikhathi ushaya kakhulu indlwabo mthiyani liyakwazi ukuthi leyonto idamage ama nerves thizeni kuba nemizwa thizeni ekwazi ukuthi affecteke or one of the causes enza ukuthi ipipi kuba ngathi liyashrinka ikona ukuthi kunomthambo igazi lingangeni kuona masalisaphumi lonke ipipi you know seliphuma partly or kuthola ukuthi kunendawo leli soft khona either ngaphambili or part nendawo ngoba imthambo ayigcwalanga ipipi lonke kuze liphume kahle liqonde okay into ethethekayo leyo into ethethekayo especially if kukuthi imthambo yakhe iblockile and siyakwazi ukubona ublock kuphi kuze sikwazi ukuthi sivule imthambo yakhe so I really want ukuthi angalahli ithemba mthiyane there is hope ngizoshiya nenumber yami la egcineni nezinto angazenza nomuntu wakhe so that to help the situation while esa under treatment
wayizwa leyo bhuti likhona ithemba. Yebo ngiyakuzwa babudala. Yabona when he said ukuthi uzohalele ngisho elomfana wakho emncane kunawe ukuthi ufisa libe ngaka yabo. So uthini yena mfethu usisi lo wakwakho ngoba phela kuyenzeka uthola ukuthi uyena ukufakela ingcindezi. So uthini uqinisa amandla noma naye ukwenza ukuthi ube namahloni kakhulu? No, but ngiqinisa amandla then mase hambile kabe sangithuke ngalo lodwa ngayedwa baningi. Bakuthuka ngayo kuba mnandi mabeseza but mase nixabene bakuthuka ngayo lento. Yebo. Uyazi ukuthi I will tell you this, Anonymous. Umuntu wesifazane uzokumela ukuthi unepipi elincane or uyashesha ukuchama if azi ukuthi ungowakhe kuphela uyinkinga yakhe, but the minute esebona ukuthi wena lento ibanga ukuthi uhamba lapha ngoba yena ngasabona unenkinga, usebona ukuthi lento ibangwa ile behavior yakho yokuthi kunabanye abantu besifazane and then uzokuthuka ngayo. Why? Because ufuna naye ukuthi alingavukile ngoba usekushaya ingqondo, because kubhlungu kuyena ukuthi uyazi ukuthi lo muntu ngiyambekezela ngalesifo naso kodwa manje still uyangihetha ahambe ayolala nabanye abantu. Ngiyakuzwa. Okay, no siyabonga kakhulu mfethu, I hope uzosizakala. Sibonga ukuthi ungenile. Uyifice isiphakathi ingxoxo yethu izinto eyifikisela amahloni ethinta umdavazo yabona nje ezenza ukuthi kwawena mawuke wawucabanga uthola ukuthi unale anxiety yenza ukuthi ugcina ungasakwazi nanokuthi uvukelwe imizwa and nabantu besifazane ngiyafisa ukuthola uvo lwabo because nakho lana kuthi ngifisa kwenze njani mase kufakwa kubangani bakho nako Facebook ukuthi abafana balapha bawukuthi nokuthi wena lento enepipi elincane lishona ngaphakathi njalo yizo lezo zinto but not limited to it. Ngaba izinto ezithinta number 2 as well, kungaba nakho konke njalo indaba egagasini. This program is strictly for adults kuphela. Gagasi FM. Right, yaqhubeka ingxoxo. Uzolibamba uhlelo uzolithola kwi YouTube yeGagasi. Yes. And ungaya kwi app as well. Uzofika uthola ke i-podcast Gagasi FM. Nabantu besifazane baba nezinto dokotela njobuzo nje ezenzeka kubona ezimshaya zimqede. Azokhuluma indaba yamabele nje ukuthi amabele kumuntu wesifazane into enkulu. Yes, it is. Phela yiko sigqoko bra laba abaphakamisayo amabele waqhumbisa kuba ngathi ngizoxoxela khona patient eka ngixoxela ngilisho igama eka ngixoxela ukuthi yathi ikhumula one day ugayi wavele wacula wathi hawe kanjani amabele ejongo so naye usise wathi nje never again akhumula phambi kwalomuntu ngoba they trying to get it on umculela before balala before wathi sakhumula sisters ezibonisa phela umzimba ukuthi wavela indoda yacula ukuthi awe kanjani amabele ejongosi. So ezinye izinto une part nawe as a partner ukuthi ungamshayi phela lo muntu because if kunjalo but musa manje isici sakhe ukuthi ugiye ngaso or muthinta ibele lo muntu wesifazane Alex lithinte ngesandla sonke ungalithinta ngetip yemino noma ngabe selincane yangana ungalithinti kanje yabona njaka le sign nemumo sasisho kuqala kwenzekani wawenza kanje so ungathinti kanje angathi ulithinta ngemini lithinte ngesandla ngathi la ucaphona into enjengoshukela kanje kufanele ugcwala isandla. Okay, i-pinch respect sabona Anonymous njani Alex ne doctor sikhona baba right Anonymous ngiyaphila sure talking no Alex mina la nginomuntu wami la that was the first time singana sayishaya kahle into yethu ngabona ukuthi uyasquat okay tema squat ukuthi meqeda ukusquat into yami ivele lapho ingabusaqina kahle yabo ngithi ngiyazama ngiyazama ukuqinisa nami ngiphusha ngeke ayisaqinile ngendlela kuze kube kufika kuthini ibuyipuka ngathi yaphuma ngizama ngendlela ngithi ngiyaphusha ubone ukuthi ngeke bangazi noma ngithi ukuthi kancane isikashana ngiqhubeke angazi ukuthi nginenkinga mina nginenkinga noma iyona yavele ngashaya ngahlona ukuthi ayibo kwenzakalani manje ayichazeke le doc look ukuskwetha nje kade sikhulume ngako ukuthi uju oluphumayo kumuntu wesifazane either ngesikhathi ezochama noma after ukuchama you know but kusuke kunomchamo phakathi nento eziningi it's possible ukuthi kuyena ubhuti if kukuthi akuyona into obokade uyilindile iyathusa
lonto ngoba isikhathi esiningi abantu besifazana abaningi expect ukuthi baphume into ngathi spam manje nakomuphi umuntu wesilisa o expect ukuthi wabe umuntu wesilisa okhipha ispam you know but ukuthi mase kuphuma lo ketshezi kumuntu wesifazane it can be scary meaning nenduku yakhe ayivukanga ngoba kwayona yayithukile ngoba uyena owethukile and maybe subconsciously engayicabangi lento kuyena iyamkhathaza lento yokuthi upartner wakhe askwethe and mhlambe he needs to deal naloko psychologically nje ngokwakhe ngoba induku iresponda kwindlela naye akubona ngako ukuskwetha. Ngiyezwa doctor. Yes. Hayi ukuthi umini ngisho umqondo wami mase jam. Yebo baba wena asike sikhulume sobabili manje abalalela abanye abalaleli. Indaba yokuskwetha wena ngampela kujuleni kwenhliziyo yakho upartner wakho ima eskwetha yini oyifilayo ngaleso sikhathi somanzi umbhede eseskwethile. Vele ube ngathi angazi wena ngibona ukuthi madoda senginalapho nami sengisemandleni fa ukuthi ngithi ukuhlehla kancane mhlambe ngiathi ukusula noma kanjani uma nxa saqhubeka ngoba disturb nayo ijike ngasinamandla yabo senami sengidisebhekile sefanga uma phansi ka yabona ilapho ke baba inkinga yakho ayikho endukwini yakho sengqondweni yakho ekutheni ukuthola indlela yokurelate nendaba yokuskwetha and nokuyivumela njena nokuyiaccept ukuthi khona nendlela ukuthi eziphi indlela engenza ngazo if kuukuthi upartner wakho ukuskwethile kuze wena ungaphoxeki. Ngiyezwa doctor. All right, no siyabonga kakhulu mfethu, so azisheke namhlanje. Okay. Okay, sure. Nancy evela ku anonymous, right? Unga DM noma thumela indaba @gagasi995.co.za. Umuntu wesifazane lo doc. Hi Alex and Doc. Mina a few years ago ngavela ngakhishwa isisu silele. Cabanga ngavuka ekseni ngayowasha. It was very embarrassing and I think kwakuyisichitho sahlukana nje ngendlela engayiqondi akekho owala omunye. But my heart is still with him. Ngenze njani ukuthi ngikhohle yena? Shame. Sorry sis. Yeah, look again uqinisile sisi kuyenzeka lokho ngokwesintu uthola ukuthi isichitho and vele akekho umuntu ongathi mevuka ebusuku kunukindle ekameleni embhedeni it can kuyakwazi ukuthi lo muntu kumxoshwe kuyisichitho ngempela mthiyana. However sometimes kubangwa na umuntu othola ukuthi amamasele yabona amamasele emboba ngemuva ngithi uyabona ukuthi afingqene athe uma kune damage kulo mamasele even nomuntu othola ukuthi dalele kenza ama operation ama piles njalo njalo kuyenzeka ukuthi amfimfe you know amakaka so uthola ukuthi ngesikhathi eselele after sechamile urelaxed even if bengakhishwa isisi uthola ukuthi kuba khona into eziphumelayo ngoba mulele sometimes uyasuza ngithi ulele kanti wena uzothi uyasuza so khona ukuputshukayo especially if ukuthi kade ekhishwa isisi but it can be very scary and ngokwesintu yes kuyisichitho esikhulu. All right, so nazo uyazenza kombe lapha eMetholution. Isichitho. Ay cha. Okay, sure. All right, anonymous keep. Yeah. Okay, also sorry before sidlule kule ndaba. So ufuna ukumkhohlwa ngoba kusho ngamazwi usevele wenze lento kuthiwa ukuhlanza ngedela yabona usevele nje wabona lo bhuti ngeke asabuya kuyena after this so enze njani ukumkhohlwa nje sisuke sometimes mthiyane akukona ukuthi usisi ngoba ngempela lo bhuti wanemba washaya khona nokuthi yena uyamthanda ingoba kwayena usisi mentally ufuna ukuklela igama lakhe ukuthi akabuye igama lakhe after that not necessarily ngoba ukuthi kwayena umuntu labonayo ukuthi hay the best umuntu wengimthanda benginaleyo bond cha ufuna ukclean iscore sakhe. Okay, so then here is the other side of the question. If kukuthi ke umuntu ke wa experience leyo nto kumuntu do you encourage ukuthi consider ukuthi ubuyele emuva mhlawumbe uzothola ukuthi uswayifix inkinga wayekuyona mancane mathi ukuthi ungabuyela but singabantu sonke. Yes, but you know that is why ukukhuluma ngento kakhulukazi yabona umuntu if ungazi ukuthi if ukuthi uyazi ekutshelile ukuthi cha ntombi o cha nsizwa ngeke ngiyimele mina lento ngiphakela yona ube honest kulo muntu ukutshelile so move on now
nawe accept leyonto. But ukhona umuntu othola ukuthi awazi ukuthi yini ngempela isizathu. Uthola ukuthi wena utshela ukuthi ingoba ngenza number 2 ngachama embedeni kanti akugona lokho enye into. So find the reason why umuntu wakho mubona ukuthi usiyakubalekela ukuthi yini, and then make peace. Sure. Hey, samgcina. Olundi Xolani. Xolani? Ngiyakhumbula ukuthi uXolani wayevanga kuba nenkinga ye network and kwaku before size sibena nenkinga ye load shedding. So asazi ke mhlawumbe wathi ngithenga ucingo olusha nje. Sure Xolani. Asisakwazi kwindaba. Hayi ngikhona ethanda zami. Unazo. Uswathenga ucingo olusha yini? Yeah, sengathenga ucingo olusha ngade yadigcina ukukhuluma yagcina ibamsekile la phone. Manje mama leli usalibamba namanje? Yeah, saphusha naye. Yeah, just to give you uxolani yathi nje ibambana nosisi osekhulile kunayo. Hayi but umdavazo number 1. Hayi usisi uthi ngeke zamdedele. So buka nje manje usemtholele ifone. Sure, ithini indaba xolani? No, mina into engathi zonke phandle so bengizothola phandle bengingafiki ngathi umuntu ngezansi akagundile yabo. Sengisenze ngizomkhotha. So to your court. Ngithi ngizama ukukhothi hamba. Into eyenzeke izolo ukuthi ngiyafika kumuntu. Kadazi ukuthi naye uthi vele ngavula lapho ngathela ingabili ukuvuka izolo. Ufana ngingabili ukuvuka izolo. So kodwa namhlanje ngithengizophindela ngivele ngaphika ukuthi hayi bengikhathele izolo. Oh, okay, so then masubuye kwesibili ke then akakhathalanga. Hayi izolo phela ngize ngavuka ekseni ngase ngihamba sengiye ekhaya ngogela emsebenzini. Kodwa bengiceda mhlawumbe kulalela uhleli bese sengihamba ke ngiyakhona kulento esayizolo. Izolo ngolesithathu. Izolo ngolesithathu. Okay, ngihumsheke la. All right. Yake bakhona into yokuthi ethu zamuke ukhotha usise ezansi and then kwathola ithini lezi yamphazamisa izinza, right? And then ke izolo lokho uthe ethu yaya ethu yontshontsha kumuntu and then alangavuka waze wavuka waye emsebenzini, so uthi uzobuyela namhlanje ke yogcina iscore. Yes. Good. Manje unesho angakanani ngeke ukuphinda kwayizolo? Uyamthusa. Vele wadla phansi. So mawusathi ke uyovusa iscore uvele kushayeke kabili lapho kushuthi ngabe usungcwabeke kabili nebona cabanga uzobethukile vele namhlanje ngoba uthi ubuyela khona nje uyabona uyogaranta so kungase kwenzeke asazi mhlawumbe ubig mamas khona into lamhambela khona ukwenza sure ukuthi methu uyantshontsha akathi uyantshontsha yena siyamazi ukuthi unobig mama so ngekwazi sure indaba ekakasini anonymous as well 0861596596 ngizofunda ke nama comments nawo ngiyabona ke ayangena ulalele indaba ekakasini. All right, and sithatha nje ama views elihlelo alilungele izingane and sikhuluma indaba yezinto ezenzekayo kumdavazo uthola ukuthi ziyakuphoxa uzikembarasa ungaphinde ubuyele kumuntu kanti akusenjalo ubuyela kanjani? Ulalela uAlex Mthiyane on indaba Gagasi FM. This is Bathabile Dlamini. I feel honored to be hosted by South Africa's #1 regional station, Gagasi FM. Nokuba sohlelweni indaba with Alex. Njalo mangiKwaZulu Natal ayengiphuthi indaba ngoba it's very informative. Indaba njalo ngomsomluko ngo7 kuya ku8 p.m. and on Tuesday to Thursday ngo6 kuya ku8 kusihlwa. Indaba, you're talking friend, ulalelu Alex. Mondays open line at 7, Tuesday to Thursday, 6 to 8 in Jalo. Gagasi FM, you're infotainment, news, views, movers and shakers. Lalele indaba ekakasini 0861596596. You can watch this show and ulalele kwiGagasi app as well. Ne podcast izoba khona. Ngithatha ke uAnonymous now emlazi. Sawubona Anonymous? Yebo sawubona. Yebo sikubingelela. Yebo ngiyaphila Alex. Sure Anonymous.
ngithi la nami angiye ngibela istory sami la ya ngoJuly kunomuntu engiye ngaxhumana naye yabo uxhumana kwami naye and then kwasikwasilanga ngabo September ngase siyalala naye ngicabanga ngaphinde ngakwazi ukuphinde ngimbone ngabo November khona last year. Okay. Ngokuqala ngakwazi ukulala naye yonke into ya right. Okwesibili ngase ngiba nezinkinganyana la ngabe lisavuka ipipi lami kusuka nje last year na kunenkinga ngazama nokuya eclinic ngoba ngitshe mhlambe khona inkinga ekhona eclinic bangitransfera bangisa emshiyeni mengisho emshiyeni ngabuza ukuthi anginayo into ekuthiwa i-depression yabo bangizama nakungisiza ngezinye izinto kodwa still namanje ngisanenkinga ipipi lami lengalala naye alisekho nje ngendlela eright and ngihluku ngalendlela etwake sengiyenqene ngisho ukushela yabo nje ngisho ukushela ngoba ngiyazi ukuthi angikho right yabo nje but noma ngingazi ke lokwe depression ukuthi kukhona because khona izimo engicabangayo kungenze ukuthi kunzwe lokho bangibuzana nokuthi anginayo depression yabo inkinga. Yeah. Mocabanga wena lo sisi wakwenzani? Yilo isolayo. Ngokusola kwabo ukuthi khona into akachazela yona. Ewethu wejola nokumuntu drive taxi manje naloko ukuthi kungenzeka ukuthi mhlawumbe ukuthi wacushwa into enjalo cause washona lo muntu manje ngangabe ngisazi cause engangilale naye before ngakajoli naye yonke into ayi right futhi ke isimoyeni esiright. Yeah. So ulale naye more than once? Two times kwenzeka same thing. Inkinga yenzeka sekuzeka esigabeni sesibili ngase ngiba inkinga. Okay. Kulokuqala wawu right. Ngangi right kulokuqala. Okay. Ifulala nomunye umuntu wesifazane kwenzeka kanjani? Into inkinga ke kumanje akho umunye sengiye ngalana ngokuthi ngamisane ngaba naloku ukuzinyeza and namanje nginenkinga alivuke kahle nje ipipi lami lokuthi like yabo ngisho bomuthinta ikhinqi akwenzeki lokho akida kufana nokuthi kuyithambele nje into ethambile nje yabo. Sure. Look but from what lento ishow yokumina nangokuthamba kwepipi lakho there could possibly be into eyinkinga physically kwena emzimbeni, you know, inkinga eBP, oshukela, ocholesterol, izinso, inhliziyo, zonke lezo zinto ziyakwenza ukuthi induku ingafuni ukuvuka. Okay. And yes, psychologically, depression, ukuba nexhala, anxiety, ama issues, you know, ocansini, ungazithembi, zonke lezo zinto futhi ziyakwazi ukuthi zikwenze ukuthi induku ingavuki. So my suggestion is, yes, iya kumuntu in case kunelumbo owalithola, but ungazibi the fact ukuthi umzimba wakho already is telling you ukuthi khona into physical ke manje esiyikhona, whether leyo nto yabangwa yilona ilumbu lelo or sukunjani, kodwa yilonto manje sofanele uyitreat ubhekane nayo ngoba siyikhona nayo emzimbeni wakho. Okay. Yes. Mase ngibuza ukuthi mhlawumbe udokotela yena ngeke mhlawumbe ngikwazi ukusizakala ke ethinothi angenze ukuthi akulona ilumbu. Cause seka engazama ngisho nezinto ama booster yabo. Kade kuyinto kade ngayijwayele yabo. Manje ama booster yakusiza noma asize eqaleni. Awana msebenzi nengithi ngiyabuka yabo. Like sengigcina ngafili ngisho ukufila ukuthi mengibuka umuntu sifazane like yabo ukhona uhala. Uhala ukuthi yabo nje lo gelo yabo. Awusenakho lokho. Anginako lo cause babangibuzana nokuthi angaze ngibe nama feeling ukuthi mhlawumbe ngingagay ngathi angena lo muntu onjalo mina kade ngumuntu nje all right ngijola nje namathekeni yonke into right. All right baba senze kanje ngizoshiya inamba zami la egcineni. Okay, uze lapha ku Dr. Mthembu ke ngikwenze. Okay, hayi ngizobe ngizame ukuthi ngizosizakala kanjani. Kuyima mhlambe ke ngizama naloku ilumbuke kodwa ngicabanga ukuthi ngiye ngizame kuwena. Yeah, kodwa qala nami ngokufika ngikunike inyazangoma kodwa woza. Okay, all right, sure. Mhlambe we misele le part le yokuthi uthi udokotela
Fanele ukuthi ke uze lapha kuyena eke kwenza. Emedilution phela ngimtreat. Awu bafuna offer. Okay, yeah. Sure. No, akulukile vele sithatha ama numbers. Izoluvusa ipiple. Dokotela ngizwile nje khuluma indaba yokuthi noma ungalithinta ikhinqa akusenze kulutho but make khuluma umuntu wesifazana akasamhalela akusekho lokho. So yiko ngithi it's possible ukuthi lento yakhe is very much psychological uyabona ngoba asabi aroused akasavukelwa kufanele uhale uvukelwe uzumnandi ivuke nenduku so yena akasakulangazeli kwaloko because useyasaba and uthukile usaba ukuthi uzitshela yena lento azitshela yona engqondweni yakhe. Okay, so in cases kanjena ke doc is porn not a solution just to ukubona kancane ukuthi kungeyena umuntu wangempela kube ukuthi nje mshaya ama videos even kwayini porn by the way uya responda umzimba wakho kodwa aqala kumele ube nale desire ube nayo le yankanuko yokuthi lento otherwise uyibuka njengento enyanyisayo nje nihlofhlofa abantu namapipa amakhulu angekho uyabona and then ik turn off komunye if ezinyeza yena once wabuka iporn uvela thuke even more wabona ukuthi hawu mina ngiyona lento cha ayibonthi yena kayona lento imshaye even worse. Okay. Manje ubani othe kwiphone kuba namaphepha amakhulu kuphela kanjalo phela imove phela uzobeka nake eBB yena uzobe ufuna ukubona intombi zodwa. Sure. Your testimonies please ngama voice note 078 934 2726 kakasi Ngifikela kwadokotela nginenkinga yokungalala kahle ebusuku. Ngafikela ngathola treatment awusengilala kamnandi sekubungifikela ngisho emini ubuthongo. Inkinga zami lezi nje nenyawo bezishisa sezipholile manje. Abantu abezwa kwadokotela neminyaka ewu36 ngize kudokotela nenkinga yenduku bivuka iphele endleleni. Sheshiwe around isibibi ngasavuki ngivuka nzima awu manje asengi right yaphinda nje futhi nje yadonsa kokuqala abantu babese ngasadonsi yadonsa oqala sengi right nje yazi ukuthi ayiyaphila manje umama athi uyancoma. Mina ngingubaba umbutho wasembo ngineminyaka ewu68 ngibe nenkinga kakhulu empilweni yami ngiphelelwa amandla ngikhathala ngiphathwa amadolo inyawo zami zivutha ngokuzwa ngodokotela oseduze wami kwabhoda ngabe sengiya kuyena ukufika kwami kuyena ngafika ngamukeleka ngezandla ezifudumele ngasetshenzwa ekungeneni kwami khona ngangena futhi ngingumuntu owayefuna ukuzizwa ukuba nomkhuhlane ngatrithwa ngaphuma lapho ngazizwa ngifresh ngalolu hlobo ongakazi ulibona sewuqanda. All right, no zegos. Siyabonga kakhulu. Indaba eGagasini. I did ask ukuthi ke ulalele so that uzokwazi ukuthola ke ngasekugcineni the contacts. We've come to the end of the show then and mawuthi mhlambe wena you were listening ngoba ngiyazi ukuthi ulalela nje usuke ufuna ukuzwa mhlambe ungafoni but still uzothola ithuba lokuyilalela kahle le show because awukwazi ukuyilalela freely mawuneyingane eduzane. Dokotela itholakala kanjani ke? Sisemedilution inamba zethu Tegwin or Botha's Hill 031 765 8475 cell phone 061 4622 945 Skone Richards Bay 035 760 1569 siyachatha siyaqhuma sikhipha inyongo sklina izinto sklina amaphilisi lawe enwadlayo anensalela zawo yes xuba isintu nesilungu and silepha zonke izifo by the way akugona ukuthi you know because ngikhuluma ngocansi lokho kuphela but nokunye futhi. Right, siyabonga kakhulu Indaba eGagasini. Just to remind you ukuthi ke the show yethu Indaba ungayithola ke kwi app uyithole even na kwi Gagasi YouTube channel uyibukele as well. Hlelo lethu esilinikezwa iDepartment of Health ukuze ube informed ube responsible mawusungena ke kumdavazo ngendlela safer kubeke ibehavior eqondile. On Mondays at 7, talk to Alex. Indaba, talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba.